Uzinhle uManzima. Tiko uyaphila mfowethu? Hayi. Siyabonga kanye nasekhaya. Siyabonga mawuphila mfethu. Sabona nomfundo owakaluthuli. Nomlamuli uThami. Untsikelelo. No sound. Ayikho sound. Asizwani khomoto eGauta. Ndumis asizwani. Ningiphendule nofet nangu uDiko la ethi no sound. Ufuna ukucheck ukuthi ayikho ngempela isound angizwakali. Jabuxulu ngizwakala. Diko uthe no sound nakho ukuthi kuhle kunjani but futhi uyangizwa. Oh, othandiwe Msabane. Ngiyabonga gogo. Ngiyabonga kakhulu. Sabona weThando. Sabona weZandile Mazibuko. Uthi siyakuzwa ngapha. Kukhona noSibongile uDorin Pangase. weDorin Pangase mfethu. Uhlobene noDadelo omunye khona lo Dadelo ampanga. Uhlobene noDadelo ampangase mfethu. Lo echayo. Khona lo echayi. Ngisho ukuthi ngitheni be. Abantu lona ngijaja. Niyangizwa Albertine Tando. Angikwazi ukukhuluma nani ngilambile. Kuyangiphoqa ukuthi thola ukudla kuqala. So bese ngithumela ke kitchen ukuthi bangenzele iavocado. Kwatapheya ke ngolimi lwethu thina lwale emakhaya. Udokotela ke waveza ukuthi isho avocado nazo zonke ithako umzimba oyidingayo ukwedlula ngisho amasu. Nyanda ephahla. Uyaphila mfowethu? Niyaphila eMbongolwane? Awusomatoto. Ngake ngalandela lapha eMbongolwane. Ngake ngalandela enye intokazi lapha na ngeke sasho phela isibongo kodwa nje mhlawumbe ngizothi ngithi Nyanda mhlawumbe yakeni mhlawumbe umshanaka. Kodwa nje ngeke ngalandela lapho. Ngoba Thandi usiyangikalela manje ukuthi ngimuntu amabili bese siyaphela. Ngizongayisho lento engizoyisho la. Ngizosengayisho kanti khona into engiyingenelela ukuthi ngisho. Ngeke wena kanti yini mina letho singazilume kaningi lento ilunywa kawu2 buka. Kunakhona hengizwe ukuthi ngiyambuka bengifaka yonke mina. Uthini ulokuza? Uselu Intando. Sawubona bro. Cela nje live omncanyana nomashudula. Ayi nani ngichaza bakithi anisithi vancane. Weselu. Mina mangaphika nabantu baka social media. Ngagcina kwala ekhanda lami ngihlanya. Nina anizazi ukuthi nifunani mina. La social media nonke futhi. Kodwa lo nto iveza ngokusobala vele ukuthi nehlukene kangakanani kubalwa nanendlela nje yokucabanga nezinga. Ngoba abanye bafike bengihlohle ngapha ukuthi hayi beqhamuka bezinkumbu ngafunga ukuthi kuno WhatsApp group abahleli kona nje bethi hayi anibuye phela nani saka nani senza abantu nami ngikhumbula ukuthi yazi mhlawumbe labantu baqinisile. Hayi kubuya abanye bengithuke ngayo lonto vele ngibona yabona ukuba ngisitabane. Uyabona ukuba ngisitabane mina ukuba ngiphika nami nje nginaka indaba zabafazi nendlela abantu abakho ngabe kade ngamelwa inhliziyo mina makuthiwa ngiphika nani. Uyabona? So sengadecide nje ukuthi ngizenzele into yami ngesikhathi engithanda ngaso, ngisho lento engifuna ukuyisho ngendlela engifuna ukuyisho ngayo kungakhathalekile ukuthi wena uyizwa kanjani. Futhi mawuyizwa wrong indaba yakho uyothi futhi mawusuyizwa right
bese uyishintsha lawa ungashintshwanga yimina and ngesikhathi usuyizwa right usubona ish bengigejile kusho bese uyibona lapho wena ukuthi uyisilima mina ngingazange ngikutshela sathi ushafu futhi kancane lapha la ngithake avocado ne chicken bun strips kwaba khona nomayo ngisho chicken mayo and avo fresh ulandwe engadini ngakhatha uqinisile ngempela umlungisi ke mfana ke uqinisile lapho mina angeke mina ngithi ngizozwa ngawe ukuthi ngicabange ini ngasiphi isikhathi ngisho ini kubani nini ngoba ukucabanga kwami ku-independent ukucabanga kwami akwebolekwa ndawo kucabanga nezinto mina sengikholelwe kuzo isikhathi eside futhi zingiphilisa kufana nokungena la ugxeke nje mhlawumbe ake ngenze isibonelo isonto engisonta kulona kungene nje wena ngaleso sikhathi mhlawumbe awusonti ngisho ukusonta yabo ngenzela isibonelo ngizokhuluma ngale ndaba ngosi ngifuna ukuthinta udaba lukaMchunu la nalesi sehlakalo sokushiswa komuzi wakhe but kufana nokuthi uthi nje ungakholwa wena yezwana ungakholwa bese uthola ukuthi uMavundlu uyakholwa kanti mhlawumbe wena for isikhathi eside ubulokhu uyitshela ukuthi ninonke noMavundla mhlawumbe ngoba khona la enake nahlangana khona mhlawumbe nigqoke ngendlela efanayo yabo mhlawumbe nanigqoke uOBU nobabili wasuyitshela ukuthi wena sinevundlasi yabo all of a sudden ivundlasi siqhamuka isiculiculo lokuthi simswabisile uSathane akanamandla usuyangena wena usuthi wena hawu iphoxekile kanti nawe ukulento yabantu abakholwayo in ngikuyona kanti ubani obethe thina nawe asifani ngayo yonke into ubani vele obethe thina nawe angithi nawe khona into oyiyona nje including nalensango ebhemali angakaze mina ungezwe ngiphawula ngokuthi wena urong ngokubhema insango yize urong kwesinye isikhathi ngoba ubuye ungene nayo nala insango ongafuneka ngabe ingena khona uzosiphuquzela ngayo ke manje ke sekufuneka nathi siphathe kahle ngoba masike sakuphendula sobe siyaphoxa yabo uphinde nayo lensango yakho uye nayo kumuntu othandana naye uyomnukisela nje ngesitamko awukazi usizwe thina siphawula ngaleyo nto leyo yabo ngoba yini sincenga ukuthi wena usithande uthi kodwa uyaphila lwambhema uphilani yabo now uzogxeka mhlawumbe inkolo yami for example engakazi igcobe ndawo wena yabo ngithi ngiyachecka ukuthi okay wena hey abantu abasakholelwa kuJesu or hey abantu abasakholelwa kuShembe ngithi ngiyakuchecka ukuthi wena ke lento okholelwa kuyona isikusize iphi nguthola ukuthi ulapuqu nje ongelutho kwakulezi izinto akholelwa kuzona uhleli awunalutho ngathi buka nje mina ngenxa yokuthi ngikholelwa kulokhu ngiyilokhu ngaleso sikhathi thina sinezinto eziningi esingathi masikubonisa zona sikutshela ukuthi sinazo ngenxa yalezi zinto esikholelwa kuzona including nje inhliziyo enhle nalento yokuthi singazondi umuntu leyo nto siyenziswa ama beliefs izinto esikholelwa kuzona ama values nama norms nezinto ziningi izinto esikholelwa kuzona ezisenze sayilolu hlobo lomuntu wena oluthandayo awuhlukeneke neboyfriend nami negirlfriend ezohlangana nami somewhere ngijoli ngihappy ngishanqulula amahlaya ngabe ithandani yami yabo ithi mayisifika sizothandana nami ifiki bisifuna ukungehlukanisa mhlawumbe nabangani bami what if abangani bami ibona laba abangenza ngibe yilento wena oyithandayo izofuna ukungihlukanisa nefamily yami what if ifamily yami iyona lengenza ngibe yilolu hlobo lomuntu wena omthandayo next thing sengisukile ke kubangani bami sengithithize emva kwakho ke ngisithingithingi ke ngilandele emva kwakho ngoba phela sesitshelwe ukuthi ngoba naku sengenawe sekufuneka ngibashiya abangani yezwa ntonto le sengithingithingi ke sengishiye ngisho umndeni wami manje ngoba sengitshela ukuthi kufuneka nginamathele kuwena ngisho umndeni wami bese ngiyaqala sengiyakubhora
usuyaxakeka yini ngiyakubora yini cha awungibhori izinto engangizele kuwena ngiyayithola kodwa lezi futhi ezazingenza ukuthi ungithande ulapho khona usuyihlusulile kumina sekufuneka ngibe unopopo wakho ngihleka ama-jokes akho kuphela nalawe ngiwasho mhlawumbe uma engakuhlekisi njalo wena sekumuncuke la endlini uyayibona into engichazayo now ngizama ukuthi kuwena umuntu ake umyeke abe yilento ayiyona especially makuwukuthi iyamsebenzela especially uma kuwukuthi kwakhona nawe lokho kholelwa khona kakaze kukusize ngalutho asikho isidingo sokuthi ulokhu uthi thina asize kulento yakho ibe nayo futhi mhlawumbe ikufakela inkinga uyabona into engichazayo ngiyezwa odabeni ngizokhuluma ngayo now ake sithi ke nakho-ke manje mina-ke njengoba ngichaza ukuthi wangifica la wena ku-social media abanye ebukini bahlangane nami ngisemsazweni ukhozi yabo bebengangazi bangibone belokhu bezwa ivoice ukuthi wow guys ivoice yakhe yabo sengathi ngingambona lo bhuti yabo mase sengibona ukuthi wow muhle njengevoice yakhe wow bengilongicabanga kodwa ukuthi shit nevoice yakhe ifana naye yabo so bese ngiyavela-ke daka yimina lo wow kwaze kwafana yazi ngiyaqala ukubona yabo shapo bese kuzoba khona ubona ukuthi hey bo le kabi injeni inamazinyanya kudipenda phela ukuthi ubuka ngaliphi iliso yabo nanokuthi yini into enhle kuwena yabo lonto le athi mina wena umnyama kanje lejale yabo ngoba mhlawumbe yena uyabazonda abantu abanjani abamnyama kwala ngikhumula ikapisi kuvela impandla uvela unyani uphimisa amathi mhlawumbe ngoba wagilwa indoda thizeni nempandla wena Takalandini owawuthandana nobaba omdala onempandla wagila sengifela lokho mina njengoba veze yami impandla usubona ukuthi nawe kusho ukuthi ngizogila vele wona wawifunana impandla uyingane yangaka usuyanginyanya-ke unginyanyela impandla yami yabo still njalo mina kufuneka ukuthi ngilalela ukukhomenta kwakho ukuthi wena usuyangizonda ungizondela kunempandla sengiyagijima-ke sengiyesaluni ngigundela ukuthi ngichaze wena ngesikhathi ngichaza wena ngembungculo yami nangomunye ngapho wagilwa imbungculo naye athi sengiyakunyanya-ke bengade ngikuthanda kabi nje uyiqhenya ngempandla sekufuneka ngenze njani suphulikana ngoba ngijabulisa abalandeli abasanda kungenzela nje ungakazi uthenge ngisho incwadi yami ula ukhona wangiphakambisa ngani wena rubbish wena yabo into engisho mina ngoba nginitshela ukuthi ukuphawula kwami bafethu akuncike ndawo akekho mina umuntu engingathi nje uma ngingake ngiphawule mhlawumbe uzovala umpompi wokuphila kwami akunalo ngisho ithenda likahulumeni engathi mhlawumbe uma ngikhuluma uminister of banibani uzovala angichethe ezindawo akukho mangikhuluma nje it's an honest opinion yami njengomhlali waseNingizimu Afrika ngibeka lokho engikubekayo mhlawumbe nami ngokukhanyiseka okuthile okulimited okufika la ngisuke kunjani ngicabange ngafika khona yayibona into engichazayo so ke ngizama ukuthi ngiphendula lo muntu othi angenzeni kwa social media impendulo yami manje ithi angeke mina ngisatshelwa yinina ukuthi kwa social media angifake ini ngikhiphe ini vele wena uzungithande wena wawungithandela izinto engangiyifakile ungazange ungitshele ukuthi angiyifake izinto engiyishoyo so kuba ukuthi wena manje usuthi sesizoyeka wena nobani ube ningilandela nobani ngoba ubuvela ungilandela wedwa nakhona uyihlanyisa ngami ku right futhi nalokho yayibona because vele ngiyahlanyisana yayibona into engichaza ku right ukuthi uyihlanyise ngami uhlanye but musukuthi mawusuthi wena usuphelelwe yilokho ukuhlanyiswa yimina bese umemba nabanye ngoba bazokulahla abanye ubuvela uyihlanyisa wedwa wena ngami ubu-right nalapho vele I drive people crazy yangizwe wobuza ama-ex ami azokutshela ukuthi lo bhuti lo uyahlanyisana ngayo yonke indlela but akusukuthi mase wena mina senguphoxile yabo umuwena wena musukuthi usuphoxekile hey wengane webatwana letha into yami yokutshaja lapha
lapha ngiphuza isiphuzo samagrebhisi ahluzwe ngokuphelele 100% grape juice. La kuthathwa amagrebhisi amfonyozwa, ahlukuzwa, asekhanywa njengobe njalo asef, afake i-ice. Thanda kanjani. Babu lapho engangifunda nabo bethi mina ngeke ngize ngibe yilutho empilweni. Yini le ngikuza? Ijuice enjani? La ababethi mina ngeke ngize ngihlale esihlalweni esiphendukayo. Yabo nawo omunye uthi ngivuma apha eplazini lami qinisile. But ke bengikulowo ndawana. Asikuthande nangu Ashley uthi ukhuluma isiNgisi Ashley uthi you are kind of dangerous for my heart rate. It's heart rate ka Ashley. Hello Ashley. Wow guys, mine so smart. He just called my name. Yelo Ash. Unjani mama? Ngiyahlanyisana mina. Futhi uma Ashley uzophika nami my baby. Letha phela inyusi. Yes bafethu. Sengicela ngasazi mina lezi ingane ngizele nezingane ngenjalo ngiyazala. Umuntu enkinga nalokho sorry. Angithi wena kusho ukuthi udokotela ohlela imindeni mhlawumbe kanje. Sorry ke ngizele mina. Ngiyadlula ke futhi lapho ngoba ufune ngilongikupha nje okumbalwana ngamkwenza ukuthi umufuna ungizonda ukungizonde manje ungazokho usho usungithande kakhulu wathi ungithanda kakhulu uthi mawusuphoxeka uvele intwanje selokhu nje ngathola ukuthi unezingane ezu11 nje ngavele nje nganyanya yazi manje ivele wazi manje uvele unyanya ngaloko ngitshela ukuthi ngithanda maningi kanti ngithandela into wrong vele yabo yadlula lapho. So ke inkulumo yami ke bafethu ke ibikulesi sigatshanyana ke engithi ke kinina. Hello Connie. Ukhona uthi wow uhlanyisa nami. You are the best part of my night honestly. Hey Ash. Ash wena. Bayabona njalo abantu. Bazothi besuka la bebe besithutha ukuthi mina la khona into engazuthi siyayihlanganisa. Bayalwazi udaba lami nomuntu engihlekisana naye. Ash. Letho uyisho befuna kuyisho ngasese. Manje uzoyisho la. Uzothini makuthola ungathola inkandli yangibuka manje njengoba wena ubhala lento oyibhala lana Ash. Kanti ngempela mantombazane ninjani? Mantombazane. Bekuyini ukuthi lento osho Ash uyishushumbise. Ngiyithole sengiyithola ngale ngabona. All right. Angidluleke bafethu. Angidlule ngibingelele nangokungithanda kwami. Ngifuna niyazi bafethu lento yokuthi usocial media wakhelwa ukuthi sakhe abahlobo ukunokuba sakhe izitha. Kakhulu uma ngabe uzofaka inhliziyo yakho ku social media uyifakela ukuzobona izinto ongazithandi. Uziphilisa kabuhlungu uyifaka esihogweni right away. I-social media uyafana nje nalomhlaba wena ophila kuwona. Kunezinto ezimbili empilweni, izinto ezinhle nezinto ezimbi kuphela. Yayizinto engishoyo. But ku depend ukuthi wena iso lakho ukhetha ukuthi ligxile kokunjani. And lokho okuzogxila kukhona yilokho kuzoshape uhlobo lomuntu wena ozoba uyena. Uma njalo wena uzothi mawungena la ku social media uqaphela ukuthi umavundla umnyama and uyakunyanyisa. Uzoqala nawe uthi benje. Because unjani wenyenye. Thina ke nje sijabule. Uma sesithi sisondele eduze kwakho. Yezo lonto le. Uma sesithi sisondele eduze kwakho sikufika uhlinile. Siyasuka kuwena. Uyazi ukuthi obani abantu abazoba abangani bakho? Excuse me. Ilaba abakhonza ukuhlina njengawe. Bazobe befika nabo bafika nonke nje. Ne group nje nonke. Niyabuzana okay wena ohliniswe yini? Hayi no onginyanyiswa nje u1 no 2 no 3. Hayi ungabusasho. Ayivinyanyisa nje lo nivumelane nonke no 10 noba nonke no 10 ni group enyanyayo nina. Nize ngcine kwayinani senenyanyisa. Akukhona ukuthi lento enishoyo ingamanga. Akukhona ukuthi ngifuna uyizwisisa ngoba ninakho futhi ukuphinde nigeje leyo shandisi.
ninakho ukuyigeja inkulumo yomuntu nithathe elinye side ebe yena esho elinye side. Nenze njalo nina nasesikhathini esedlule kuzobe kungekusho. Akukhona ukuthi lento enenyanyisayo ayinyanyisi. Into enyanyisayo ukuthi zingaki izinto ezikhona nakhetha ukukhuluma ngale enyanyisayo kuphela. Bekunani nikhulume ngale nenye enganyanyisi. Ke nidudane nje ngokuncuma yona. Ke kube mnandi ezweni. Uyazi noma relationships amaningi ama-relationships awoniwangwa yini oniswe ukuthi ayibe nakho kokubili lokho. Kodwa nina or oyedwa wenu ugcine ekhetha ukufocusa kuphela kulokhu okumbi noma kulokho eningenakho wafocusa kukhona wazi wadonsela nalomunye kuleyo focus naze nagcina ukuthi hayi wena nje kwakuyindoda enjani indoda enjena naye lokade lokho ejeda phela at least lokho engikhona is a man enough that I can never be yabo naye wazi wagcina sethi mayibuka wayibona ngasendoda yalutho kuwena. Yazi into engisho wagcina seyibone ngasendoda yalutho kubani kuwena because vele feedback obulokhu umnikeza yona wena bekuyi feedback ethi ayikho indoda enje athi uyayihambela nje somewhere ngabe ugudla ngase rank afica othile wesifazana othi ngiyaqala ukubona indoda enjena aqale ngakholwa ukuthi khona umuntu ombona ngalelo lizwe athi abese yasondela kulomlayezo othi wow kanti kusakhona amadoda nje yabo ayithole futhi message ethi angisho ukuthi uphelele kodwa ngithi lokho kumbalwa onakho kwenele mina ukuthi ngingasebenzela phezulu kwakho ukuthi ube yile ndoda ufuna ukuba yiyona ngapha wena lokho umkhumbuza ukuthi akandoda yalutho kangakanani. Umuntu cabanga uzofocusa kuphi njengoba njalo kufuneka ehlale eyiprove kuwena ukuthi uyindoda ngapha la kufuneka angabe sayiprove la kufuneka aqhubeke abe original le ayiyona ngoba lento ayiyona iya appreciate lapha aqhamuka khona bese uyathuka mhla usuthola ukuthi useyiqonyiwe. Yabona ke uyayibona ke into engangisho uyayibona kwakuyindoda enjena. Unfortunately ngisebenzise isibonelo esifanayo nesibonelo sabesifazane. Uma ungangifit it's in the nature of umuntu ukungapheleli. Umuntu is flawed. Umuntu uyashota. Umuntu unamaphutha. Umuntu nje khuleka nje umuntu cishe ngathi uyinja. Umuntu nje mfethu uyashota nje umuntu. Ngoba ngisho namhlanje ngaba nento ezinhle kangakanani but kusasa ungathola kahle kusenjalo. Yabo phambi kusasa buyele umuntu njalo. You choose ukuthi where do you want to focus your attention on, from what do you want to build ubese ukukhula kwenu kukhona yabo. Mina ngoba ngikutshela ukuthi nginezinto ezirong kangakanani vethe empilweni engizona othola ukuthi futhi mhlambe even nobudlelwane hayi nje kuphela babantu engithandana nabo even nabangane nehlobo behlukaniswe ukuthi kunabantu othola ukuthi hayi abanelisekile ngalolu hlobo lomuntu enguyena. Ngenze njani ke ngiyibulale ngoba ngithi ngifuna ukujabulisa umuntu? No, mina ngiphelele nginjeni. Futhi enye into evule ingenzeke ngibe ngaphezulu kwalokho engikhona ukuthi wena utuse lokho okuncane engikhona bese ngenza sure ukuthi ke lokho kuhle engikhona osungazela khona wena angisashintshi sengibuildela phezulu kwakho ukuthi thina sobabili nawe sikhule khona. I do the same thing even with you. Yayizo into engichaza. Now ngizama ukuthini ke bafethu mina ngiphelele nje mina ungangishodisi izinto engikholelwa kuzo be it lezi zinto cultural noma lezi zinto political noma lezi zinto spiritual izona lezi engithi mangihlanganisa zonke zikhiphele lo mavundla onenhliziyo enhle. Yezwa nofethu ngifuna ukunethembisa mina afethu nginenhliziyo enhle nginale inhliziyo enhle ngalendlela ukuthi ungaze wena ucabanga ukuthi isikhathi esiningi abantu abanale inhliziyo yami ile abantu sibarigada ngokuthi bayizilima yabo. Mina inhliziyo yami uyayizwa nje noma uyibona la ku social media about lo mjida is very light, he's carryable, he's portable.
You can carry this guy anywhere you go without any pressure. It's instead of ukuthi ngwethwesa umthwalo mina ngilwela ukuthi lo mthwalo kwesindayo wena whether usenhlizweni yakho noma usengqondweni wakho ngwethule wona. Kwala noma usungihlohla ngokuthi asizonda usibani angikwazi ukumzonda. Ngisho sengisitholile isizathu esenza ukuthi wena umzonda. Ukunalokho ngifuna ukuchecka ngifake icatulweni zakho ukuthi kwaumuntu onjani ongenza lento ayenzayo. Bese from that approach bafo ayike indlela uyishintsha leshandisi yabo so that kuzoba nokuthula phakathi kwabantu. But ukuthula akuqali sekuphakathi kwabantu. Ukuthula kuqala ngaphakathi kuwena. Yezwa ntonto le awukwazi ukuyofuna ukuthula ngaphandle ube vele kuwena ngaphakathi unani unomsindo. Impilo yakho izo attract umsindo uma vele unomsindo. Ingakho uzohamba uqala izimpi ufuna uqala umuntu nje othandana naye vele usuyibhobesi ufuna kuyoliwa uthi uyamfica umfico nokuthula avela kudefeat uzinhliziyo yakhe ithi bito avela athi nje mpebe I'm sorry baba yazi ngiyaxolisa kakhulu bengabonanga ukuthi uqobekile kuyiphutha lami ngekuphinde kwenzeke unamanga ngisilimo vele ufuna impi baby ngiyaxolisa wangempela ngenza noma yini kuzo because awunayi peace awukwazi uxola yabo seek peace first ube free la yes yebo kuliqiniso kunabantu mhlawumbe abakuhethile wena kunabantu abakonile abanye obubathembe ngohlobo olumangalisayo but wena yeke ukuthi uma uya kubantu uye kubona already ungasabathembile sekufanele ukuthi abantu bayiprove kuwena ukuthi kufuneke ubathembele ini yebo into engisho methemba umuntu up until yena akunikeza izathu zokuthi ungabusanjani usamethemba. You cannot start negotiating from bad faith already. Ngifike kuona ngithi ngiyakuthanda uthi we yaka already what if ngempela ngiqinisile yayibona into ngisho kunjalo Mavundla kusho goodness kanti kuno live ababaleke kanje kwamnandi endlini kusho ke uMoy Boy umfana omhlekelo. Why is this live so calming though? Actually it's because the intention is to calm you guys down. Ninezimpi izimpi eziningi enizilwayo ziqala zilwa kini ngaphakathi unalolu dweshu ofuna ukul-expressa nofuna ukulikhipha kwesinye isikhathi uzulikhiphele nakumuntu wrong yabo nje lo muntu othandana naye wena hayi ngoba ukuthi ngempela wrong kangakho it's because kunempe enkulu elwayo kuwe ngaphakathi obhizi ufuna ukuyikhipha iphutha lakhe ileli lokuthi kuthekusa waye phambi kwakho kwaphakamela ngiphila naye liyoshona so because awunaye enye indawo ongayokhiphela kuyo noma ke efanele ongakhiphela kuyo yena usayithole sesenkingeni yokufanele ukuthi adefend kwalani enye impo ilwayo eyalolu hlobo lomuntu wena yena yezwana uyayinyanya lento iyona wena ake ngikwenzele nje mhlawumbe isibonelo wena uthanda kakhulu mawusuthe uyathanda futhi uthanda ngalendlela yokuthi abantu bazi bathatha iadvantage yalolu uthando njani onalo usuzame kaningi ukuyiyeka lento ayiyekeki yes bese ungena la ku social media ubona umuntu ofana ncimishi nawe othanda kakhulu futhi ngalendlela ukuthi uyayibona le ndoda yakhe ukuthi yenza exactly lento indoda yakho eyenza kuwena hayi usuyithethisa ingane yabantu kunjenje ingwenxa yokuthi siyabantu besifazane sitete uqaqale kuwe impi esikwehlule wena ebanga umsindo wakho nanga ngoba uyahluleka ukuyithethisa wena uyombhubela umntwana womuntu uyozujabule ngokuthatha intamba ayihenge sibulawa yikho lokho nanoma sefile still noma sefile usamcangathi nathi izinto ezenza siyibulale because vele kwayinawe qobo lakho kade wafa ngaphakathi ujabule ukuthola ufana nawe wasumnikeza lezi zinto kade wawuzinikeza zona but because wena uyishaya buthula akekho umuntu okubonayo izinto eziningi nisithuka ngazo lapho ngaphandle hayi ngoba ngempela siyizona thina ingoba nina niyizona qobo lwenu mase uyayibona kwesinye isikhathi noma ingekho lezo lengigiva manje ngoba kuyisemini nje manje ngo 12 minutes past 2 o'clock yabo
Mawusuyibona lapha kube sengazi ukuthi uthethisa yona kanti uyithethisa wena. Fana lento eniyenze einganeni zenu. Ngashaka kangaka nje amaphara niyazi ukuthi amaphara impilo yawo yonakaliswe yini. Ezinye zezinto ezenza sibe nezingane namhlanje esemgaqweni it's because niyibize ngamakhosi endlini. Kwathi sekufanele ukuthi umhlaba uyideliver ukuthi iyinkosi ingane because vele inkosi kufuneka ithole yonke into ofuneka eyifunayo ngaleso sikhathi. Umi impilo isithi ngeke uyithole lento ungayisebenzele. Ingane yakho biyazi ukuthi yona mayihleli nje uyeza uma uyeza ubaba uzobe ngiphathele lento and ubaba nomama kuthiwa kasekho manje emhlabeni lezo because amaphara amaningi amanye aqala ngaleso sikhathi kuthiwa wayekelelwa izihlobo naye uyise nonina lo wahamba ingane ispoile ngokuthi umhlaba uyayikweleta izizonde ngisho nabazama ukuyenzela ifavor kunezingane la ezihlale ehlotsheni futhi kuba lezo ihlobo azikho ngabe lezo ingane zilala eminyango ezinye zikhuliswa omama bangayizali abashade noyise and unina kufuneka fele ukuthi ushade noyise kufuneka provelele ngane ukuthi uyayithanda ngoba uma eke wayithethisa isizwe vele ibona ukuthi shuthi vele akangithandi ithatha intambo iyoyibulala ngoba wena nina wafundisa ingane ayithethiswa wafundisa ingane ayishawa umuntu oyishayayo usuke izonda izinto engishoyo maningi amaphutha ezingane ziphuma endleleni zoniwa yithi thina abazali uyibona ingane ku social media ingahloniphi we are the first ones to cast stones enganeni engahloniphi esiyibone ku social media ngaleso sikhathi yakhe ayikho nje endlini ngoba sikhuluma nje we are the first one to cast stones enganeni ezigqoke zizivezela izithendeze ezinqa size sibone ngisho umsweswana wekuku eyakhe iphuma injalo endlini yakho sizothini phela ngenxa kahulumeni wani lo uhulumeni lo. And because uyahluleka ukuyenza la endlini umsindo wakho nawo la endlini umbuzo wamuthi zonke lezi ingane eziphuma sibone sezilapha edolobheni zigqoka amathaitha aqala yonke inhlobo yelunga lomzimba ayinabhuta ayinababa labo ubhuta abathetha kangaka lapha ku social media zonke izingane zakubo bona sebeke benzani ukuyilungela hayi phela udadewethu wani ukhona uyindoda ekawuvumela izinto ezinjengalezo wena rubbish uzenza indoda ebolile la nawe ukuvela unalezo inkinga enjalo. Imisindo eminingi esijikijela ngayo abantu imisindo ekithi ngaphakathi uma sonke besingake sisuke la endlini siyoklina ezindlini zakithi qale ngokutshela udadewenu sisi ngeke uphumeke naleyo tight eqala ikuku ngeke la endlini ngancama uyifaka esikhwameni niyovezelana nodwa amadosha lapha enikhona ku girls night out because suke singasekho kodwa la endlini ngeke uzuyenze lo rubbish usuyangisala ngiyazala yezwa uma thina besingenza leyo nto bafowethu namanje ngiyanethembisa uma besingaqale silungise inhliziyo zethu ayi bafethu angazi bengathini ya izinto engisho but ke kuyisikhathi eside siphuphutheka nathi ezinye izinto thina qobo lwethu singama victims azo sengifuna ukukhuluma ipolitiki ke manje bengisakhuluma nje the social state esithinta indlela wena ophilisana ngayo one nawe qala nje indlela wena ophilisana ngayo nawe qobo lwakho iyavela iziveza endleleni ophilisana ngayo nabanye abantu uma uyizonda wena kodwa uyitshela ukuthi uyayithanda wena sikubona ngokuthi leyo nzondo oyizonda ngayo uyiproject komunye umuntu ngoba uma ngabe uyayithanda into oqala nje ubungayenza ubungazehlukanisa nabantu abakwenza ube nenzondo wena ubuzosheshe nje uvalelise for the mere fact ukuthi uhlele esekelini yabantu abazondayo kusho ukuthi vele inzondo into ehamba nawe noma ikuphi la ukhona umsebenzi nomsebenzi ofika kuwo wena ufika uthola abantu benyanyayo ufika uthola abantu abakunyanyisayo abantu abazondayo emsebenzini une chaos eyidalayo nasesikoleni kuthiwa vele waye nje it's not the people it is you and that nzondo that is inside you yayibona into engisho
ngifuna mina uyihlole wena ukuthi kungenzeke yini ukuthi lezi zinto abantu abakunyanyisa ngazo ilezi zinto nawe oyinyanyisa ngazo ngawe. That is the social state. We are talking relationship with self. We are talking relationship with the second and the third person. But if your relationship with self is shaky, kukambala ukuthi ungaba ne relationship ezoba impumelelo. Angakangeni ngisho endabeni ke nje yothando, angifuni ukukhuluma ngothando, ngikhuluma nje ngobudlelwano. Kunobudlelwano obungadingi uthando, obudinga ukuthi ube civil with each other. Usemsebenzini awuphoqi ukuthi uzube abangani nabantu osebenzisana nabo, no. Kodwa nje kuphela kukunaka lento enihlanganisayo nabo. You understand ngisho bese ufocus nje kuleyo nto mfethu ugxile kuyona umsuyithulela. Makukuthi kufuneke kuye akunikeze whatever submission by whatever time, yours is to make sure. And makukuthi uveza ama strategies ukuthi adeliver, usondela kuyena namtshela mfethu ungadina lento le kufuneka unginikeze yona ngomhla ukuthi enyangeni, because nami ngizokuthi mase ngiyisebenzile bese ngiyiforward ngidlulisele ku line manager asuke ngilandela ngaleso sikhathi. Kube lula nje uma engasakwenzi, kodwa uyabona mfethu ukuthi uyona and kuzoze kube sengathi lento yethi si personal kanti siyasebenza nje la nawe nginikeze ufuneka nguneze khona nami bese sidlulisa kanje philelwana emsebenzi. I understand abone naye ukuthi they were taking advantage of you and they being reckless ngomsebenzi abenza nani. Yebo into engisho buhloleke ubudlelwane. Ngelilanga ngiyokhuluma ipolitiki. Ngike ngiyithinte mina ipolitiki. Ngiyithinte bese ngiyayeka. Ngiyeka into eyodwa. Ipolitiki angiyiyekanga ngoba ngingayazi. Ngayiyeka ngoba ingibambezela. Futhi inginciphisa ingenza umuntu ongaphansi kwalo mina enjani enguyena. Mina ipolitiki engiunderstandayo akuyona le eyenkatha versus ANC, akuyona ye-EFF versus umkhonto wesizwe, akuyona leyo politiki. Ipolitiki engiyikhulumayo mina ipolitiki ka black versus white, ipolitiki ethi umlungu uyisitha somuntu omnyama. Yile politiki mina engithi umuntu omnyama ubambene ngezihluthu nje uqhathwe nje umlungu. Ngisamile futhi kuloko. Angikhathali ukuthi yabona kunento yake yenzeka ngo-1992 kuya ku-1993 la okwase kusele kancane ukuthi umuntu omnyama alithathe izwe. Umlungu wazama ngayo yonke indlela ukuthi enze sure ukuthi umuntu omnyama ulithatha nje izwe, kodwa useyaqhugela, usemncane, wamqhatha. Yezwana, wajikijela uthi likaMentshiso phakathi kwabantu abamnyama bebodwa, wasenza sibhekana ukuthi konje wena uMandela iXhosa, uButhelezi iqaba laKwaZulu, sabukana kanje. Yezwa lonto le, amampondo, amaXhosa, amaPedi, amaVenda, saqala senze njani? Zawukana. Futhi wayenza sure ukuthi ubheka leli qembu elabantu abamnyama abaningi, sizosebenzisa bona ukuthi belwe bebodwa babhuqa. Baningi abantu abamnyama abafayo ngeminyaka yo-1992 1993. Isitha inhloso yaso kwakuye ukuthi sithi noma sesiyokhethweni siyekhethweni sesithe ukuncipha. Uma ucabanga wena isitha sajabula mhla sixolelana thina singamaXhosa namaZulu namaPedi, mhla sithi thina manje sesisonke sesijabulile, asikaze sijabule. And isitha sisebenza ngayo yonke indlela ukuqinisekisa ukuthi thina sihlale sixabana ukwenzela ukuthi sona siqhubeke nalomkhankaso esilokhu sawuqala wokudlizwe lethu. Yeza into engisho, silwa nje thina hayi ngoba yini uthi uyabheka nalento esiyibangayo isitha sanele saponjo laba sengathi bayaxolelana. Ake ngivule imbobo ke manje zokufaka abanye abamnyama bangene so that izoqala futhi lempi baqhubeke bebodwa futhi bashayane bebodwa. Siqhubeke sona silokhu sikulunguze kanje emaplazini aso, siqhubeke sikulunguze kanje nemabhilidini amakhulu isitha. Namanje silwa impi
eyodwa yokuthi futhi kuyoze kube forever. Uma ucabanga imithetho elawulayo ithuleleni ivumela ukungena kwabantu abakwamanye amazwe bezongena ezweni lethu bezodayisa lezi idakamizwa abayidayisayo lemizimba yezingane zethu. Bathu ushuthi uhulumeni yedwa akaboni yini uhulumeni ukuthi lento isiyibulele kangakanani eNingizimu Afrika? Awuboni ngani ukuthi isystem vele esinikezwe yona ka1994 ivuma vele ukuthi thina sithole sesikulezi izimo ozothi mawuqalaza uthola umuntu odayisa ama drugs mnyama kodwa ngemva kwakhe kukhona umlungu. Yezwa lonto le but ubani mina ngomshaya ushaya umuntu omnyama afe umlungu athola omunye amfaka esikhaleni sakhe. Shaya umuntu omnyama landa omunye umlungu ngeke azashode ngomuntu akekho umuntu omnyama wakhe ama drugs. Yebo. Now isithi ke lento bafowethu, isithi ke lento impi ekhona iliqiniso esingeke size salibalekela. Impi ekhona iliqiniso elikhulu futhi eliyisiminya sokuthi asikwazi ukuphila kule Ningizimu Afrika egcwele idakamizwa, kule Ningizimu Afrika egcwele abantu bokufika abathi mabefika la eNingizimu Afrika befike benze lezi zenzo abazenzayo engithi kuwe ezokudayiswa kwama drugs, ezokudayiswa kwemizimba, ezokuthi basidayisela ukudla osekubolile, zonke lezi zinto ezenziwa abantu bokufika lapha eSouth Africa izinto esingeke vele sizisikwazi thina ukuhlala sizibuke zinjengoba zenzeka. Ibalekile yimpi efanele khona into kufuneka siyincome ngezimpi. Ngeke ngakhuluma ngathi mina impi yokulwela ukukhipha abantu bokufika yintsha, kodwa khona into kufuneka siyincome ngalempi yakamuva ipeaceful. And abahleli bayo baqinisekisa ngayo yonke indlela ukuthi lempi bayayilwa peacefully, abaqonde khona ukuthi sijabulise isitha ngokuthi thina sisodwa sibulalane noma sishane sodwa. Bakwenza kube clean, kube mawucabanga isitha siyajabula yini njengoba lempi siyilwa singabulalani thina? Asijabuli isitha. Njengoba kungekho umuntu nje ozothola ukuthi uselandwe yiveni ngoba useshaya umuntu wokufika, isitha siyijabuleli lonto. Sizozama ngayo yonke indlela yokuthola umuntu ozothatha uthi likaMentshiso alijikijele phakathi kwethu so that kuzoqubuka ini impi. Bese siyaqala senze lento sothi siya sizothi siya kulentozane kuma elections. Njengoba sizoya kuma elections sizoya sibambene kanje singabantu abamnyama. Ngalowo mzuzu isitha siyabuthana, sithi sihlangene, isitha sithule sithethu sibuka ama elections siphikelele ngokuthi okay inkabe enkulu umuntu omnyama awina ngayo uANC iguqe ngamadolo uma kungekhona ukuthi manje isiyibhongela ukuthi hayi nesa simthumile isitha ukuba ayoshayela isipikili sokugcina kumkhululi. Njengoba esebhonga bengihleli ngazi mina ngesikhathi sama elections ukuthi lento ababekade beyikhuluma ukuthi uANC vele ngeke saba nayo 2/3 majority base beyikhulumela ukuthi ngesikhathi siyenzeka singethuki. Namanje bakhuluma into ethu ANC ngeke alibone elibuyayo, ngeke alibone elidlalayo. Into esivele isitha sesiyayazi sesiyihlelile. Umbuzo wami uthi ngokucabanga kwakho wena isitha njengoba sizozongena emandleni ngoba nani niyasupport isitha, uma singena emandleni isitha siyosifica thina sinjani? Siyosifica sibambene kanje. Yingakho namanje nginyanya umuntu ozosetshenziswa isitha. Ayikho into enginyanyisa njengalesi senzeko esenzakalile emzini kaMchunu sokuthi umuzi kaMchunu awushiswanga umuntu omhlophe. Umuzi kaMchunu ushiswe umuntu omnyama esetshenziswa isitha ngenhloso yokuthi kube nombhedukazwe ozoba khona. Uzokona lo mkhankaso obukade ungenampi, uzokona lo mkhankaso obukade ungenandluzula. Ukusukela manje already sebeqalile abantu abanye bathi kanti basijwayela kabi. Siyabuka isithe windini sithi siyabuka kanje isitha sithi hayi ke ayithathane vele ziyothathana koze kube ukuthi akusasele umuntu omnyama
sisale sodwa ke leso sitha ke siqhubeke nomzabalazo waso isazivele sizowuwenza sure sibuyele nakulabo sesibabulela abaqhamuka emazweni nabo sifike ngasekho umuntu nabo sifice sithathizwe umkhankaso awukho ngeSouth Africa kuphela umkhankaso ngeAfrika yingakho ngithe kuwena angifuni ungi-interprete ngendlela ethandwa wena ngokungazi ukuthi mina ngithe abangakhishwa abantu bokuhamba ngithe mina umkhankaso wokukhishwa kwabantu bokuhamba awuqali ugcine ngabantu abamnyama ngathi ngiyowujoyina kakhulu uma usuxosha isitha sangempela ke but akukho la mina ngingathi khona mina abantu abangaxoshwa uma futhi ungake mina uhambe uyocheck ama contributions ama account esiwanikezwayo ukuthi sisupport umkhankaso ngivele kudala mhlambe inyanga noma zimbili ezadlula before ngikhulume lento engiyikhulumayo hayi ukuthi bengivelela ukuthi khona in and leyo nto bengiyenza ngoba ngiyahambisana nomkhankaso wokuthi abantu abangene ezweni okungesilone labo bengena ngenhloso yokuzokwenza izinto ezimbi nokulicekela phansi lelo lizwe abaphume angiphikisana lo mkhankaso into engishoyo awuqali namhlanje umkhankaso wokuxoshwa kwabantu abawazi umlando bayazi ukuthi abantu saqala nini sibaxosha yezwa lento engishoyo but ngithi mina futhi awuqali ngoba sekungene wena awugcini futhi ngoba sekungene wena usaqhubeka lo mkhankaso kubalekile ukuthi sithi sizala nalezi ingane sizala sizitshela ukuthi kunesithi esisemva kwethu esithi asixabane sodwa yes asixabane sodwa sikhitha and ngoba sikhiphana singaxabani njengoba sikhiphana singabulalani isitha sifuna thina sikhiphane sibulalana isitha sifuna ukuthi nje ethe hamba usethwele ngebhokisi uyiswe eZimbabwe uyiswe eCongo usethwele sijabulela lokho ke isithi njengoba thina singabulalani nje basikhiphana nje isitha sizojikijela umentshisi emzini kangizwe sijikijela umentshisi emzini wanoma ubani okhulumayo ukwenzela ukuthi uzenze njani zikane mase yikene hayi ke ukosala umlotha kwabamnyama akho ngisho yedwa umlungu esimnyanyayo nje manje akekho mungaku ucheck ukuthi uthi yini impi ekhona mhlasa qeda ngabanye futhi bakwethu abamnyama sizobheka okunye okulandela ukuthi ubani omunye futhi hayi umXhosa sihambisa yena hayi lo umpethu naye akabuyele ngakubeli impompo yabo hayi lona umswati akabuyele ngamaswati umsundu ayidle so hlala njalo siyabantu abamnyama siyibuka into esehlukanisayo okwamanje umuntu osecloser to us omnyama njengathi lo ngayena waseSouth Africa mhla waphela kuzobuya siphi sitha ngalomzuzu siseplazini likaMoba othi mawudlula nje lapha ePine Town ukuphikelele eGoli uyofika izimoba zabelungu yabo emaceleni oGamtrini imhlambi yeinkomo ngeke ngashuthi izithombe ze-South Africa ngisuka eOR Tambo last week Sunday ngiya eKapa ngishutha nje ngibuka imoba amaqele ngibuka imhlambi yabelungu einkomo ngibuka ngithi mina kubiyiwe noma ugijima lapha ngo-freeway nje uyabona ukuthi kubiyiwe indawo yomlungu umlungu kuze aqhubeke naleshandisi mina ngibe ngilwa ngalaba ngilwa nabo ngiyombona kudala yayibona into engisho ebese ke wena ngepolitikana yakhe encane shem engangawe yabo ngale politikana nje yakho encane engangawe yokuhlala njalo ubona ubutha kowakwenu ebese ufuna noma yini engasenza ukuthi sixabane ngizokuphindela futhi ayikho umbhikisho enguncoma nengutusa njengombhikisho owenzeka kamuva nje wokuxoshwa kwabo kufika abaseningizimu Afrika ngokungemthetho abenza lezi zinto esikhuluma ngazo ezibalulwa cishe imihla namalanga zeyidakamizwa zokujayiswa kwemizimba zeingane zabantu bokufika seyigcwele ezikoleni zethu ingane ayisagcwali khona kuningi kuyabambeka kuyaphatheka yezwa lento ngishoyo but into enhle ngalombhikisho akukaze kubulawe umuntu and isitha sinyanyiswa ileyo nto bese sisponsorisha ukuthi thina asijabuli isitha noma thina simanje sesizo imake manje ke isitha uzosibona sesibhiyoza uzosibona and le nkulumo ngiyikhuluma ngesizulu ngoba ngiyazi ukuthi umuntu oshisa umuzi kaMchunu mnyama umuntu oshisa umuzi kaMchunu mnyama
kodwa ubuso umqondo womuntu onjani ongafisi ukusibona thina sabantu abamnyama sibumbene. Abantu abamnyama bahamba baya e-Eastern Cape. Isitha sasilindele ukuthi makufike e-Eastern Cape kufuneke sifake inhlansi ethi ngamaXhosa singamaZulu. Abahleli beMarsh and Marsh baqinisekisa ukuthi akho mXhosa akho mZulu senyanye isitha. IMarsh and Marsh iqhubeka lapha kukhona ngisho izitha zayi iMarsh othola ukuthi ziyaqala zona zijikijela abantu bokufika baxebule bona labo ukuthi nibashayelana ngenxa yokuthini inhloso yale Marsh akuyona yokujabulisa isitha esithi thina sixabane sona. Ngike ngaze ngaba emotional ngelinye ilanga ngibukela undabandaba ekhala inyembezi ezithi bafowethu siyacela niyincenge. Uyabona ukuthi lo muntu ulwa nayo qobo lwakhe ukuthi bafethu nami lento engiyenzayo angiyithandi. Akukuhle kimi ukuthi ngiyithole sengibhekene ngeziqu zamehlo nabakwethu. Kodwa siyanicela bafethu sisacela nihambe sicela ningene emabhasini uyubona uxwayisa umuntu omthandayo ubona ngathi uthi hayi ngoba nguzonda mfethu ngiyakuthanda. Yes, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke ngisacela bhuti ukuthi uhambe ngoba lento yenza izozingiholele ekutheni ngenza isenze esingesihle phakathi kwani komuzi. Leyo nto ibikubonisa ngokusobala ukuthi ayikho inhloso yokuthi ngikwenzakalise noma ngikwenza ini. Kodwa isithe sikuyiMarsh uzosibona sithathitsha sijikijela laba abantu abancengwayo ukuthiwa abahambe sibajikijela and abahleli beMarsh ibona eqala bathatha imvubu becebule bona bebuye futhi bezosho la cha lo besimxebula akuyena wangaphesheya esihamba naye ngoba ubenza lento okungeyona thina esinjani esithi ayenziwe. Mucabanga isitha siyayithanda leyo nto. Seziningi izitha ezingene kule Marsh zizenza sengazi ukuthi zihamba nayo. Kwesinye isikhathi uba isitha sale Marsh unganakile ngisho ukunaka ngokuthi ungenzi lento abahleli beMarsh abada yenziwe. Abahleli bathi abangashawa abantu bokufika uyangena wena uyabashaya wena. Awuboni ngani ukuthi uhamba nesitha mawunjalo uvukela umbuso wayo futhi le Marsh esikhuluma ngayo. Yabo? Now isitha siyabona ukuthi hayi bahlakaniphile laba abahleli. Bahlakaniphile akekho ngisho yedwa kubona oseke waboshwa. Because alikho icala sebeke balenza. But mucabanga manje njengoba sekujikijelwe umuzi kaMchunu ngomlilo. Mucabanga umuntu angayibamba kuze kufike kuphi. Angithi isitha futhi siyakwazi lokho. Silindele futhi week phakathi kwethu ozothi okay kanti sebesijwayela kabi bese boom. Njengoba ubona amathaya egaqa kwaba kwethu ngeminyaka yo1992 1993 begijima namathaya evutha. Mucabanga owayejabulela leyo nto emnyama wayengabuswa yini umqondo wesitha esithi akaphele vele umuntu omnyama kuthi kushaya isikhathi sokuthi athathe over izwe uthatha vele usiyaqhukela nangamhla silithatha izwe into yokuqala esibheka ukuthi lo mongameli simnikeziwe uhlobo luni iXhosa. Sibukana ngalelo liso aphuma uMandela basinikeze elinye futhi iXhosa. Isitha sowufakile nje lo mqondo mase sekungena owethu omnyama wami njalo omZulu ANC yavele yakhula kakhulu ke ngesikhathi sekungena uZuma because sibuswa umqondo wani wobuzwe ukuthi thina singamaZulu nathi sekungena owethu nathi ake sifake owethu aphuma uZuma kungena ivenda uRamaphosa hayi sebesinikeza ivenda ke siyahlehla. Isitha siyayazi yonke lonto sisibusa around tribal lines. And siyohlala njalo kuyimanje sesiqalile sibheka ukuthi ubabe kade kuthiwa nje iloguzane iANC yaqhubeka mhlambe bekuzongena uMashatile sesiqalile simchaza around tribal lines because isitha sifake leyo nto emqondweni wethu ukuthi asibukane ngokungazi ukuthi kukhona ongaphesheya kukhona ongapha. Siyajabula isitha namanje yezweni sithule manje sibuka ukuthi okay njengoba sekwenzakale lento eyenzakale kumchunu nje ake siboneke ukuthi kuzokwenzakalana. Asikho kule Marsh isitha. Asikho kule Marsh. Siyazi kodwa ukuthi yonke lento ezokwenzeka la izolihlakaza iliqede ivoti lomuntu omnyama. Sithi sona. Sithi sona nje manje. Sithi. Ayothe phela lama elections ezayo ngoNovember kuzo emerge isitha. Umuntu omnyama uzobe sephelile engasekho umuntu omnyama. Uyezwa lonto leyo. Uma bekhona ngoba sekusela bokugcina sebhizi sibhuqabhuqana sodwa bese bengena futhi laba abayizincelebane zasisitha befaka ubutha among ourselves. Basenze isixabane noma ingekho into esixabanisayo. Namanje ngisathi lo oshise umuzi kaMchunu umuntu omnyama and unyanyiswa ukuthi le Marsh eyenzakalayo ayisenzi sidubulane sibulalane sijikijelane ngamathaya and ufuna kuyibuza ukuthi uma sekwenzekile lokho ubani omnyama ozuzayo ngalokho.
ayikekho. Divide and rule Nkosi. Yezwa Nkanyiso Zondo uthi wakhuluma bhuti. Angikhulumi mina ipolitiki ye-EFF versus ANC or ipolitiki ye MK versus uMayibuya. Angikhulumi lo politiki. Ayikho futhi into ebengayijabulela njengelanga engiyovuka ngale kuseni uANC, uMK, uEFF, ATM, onke lamaqembu asponsorishwe i-idea yokufukula umuntu omnyama ehlangene the sebengayibanga nje bona ikhundla ngoba vele iyona into enye buyihambe phambili kubona. Kodwa at least ukuhlangana kwabo bebodwa bevumelana ngokuthi ake sigembeqe lamaqembu aface abantu abamnyama kodwa sibe sazi ukuthi emva kwawo kukhona umuntu omhlophe futhi ongakhathalele ngalutho umuntu omnyama. Ayikho into yongijabulisa njengaleyo, because at least mina yami politiki eka white versus black. Angifuni ukukholwa ukuthi khona umuntu omhlophe one-interest yabantu abamnyama, njengoba futhi kwamanga ukuthi khona umuntu omnyama one-interest yabantu abamhlophe. Singalinge nje siqambelana amanga, yabo. Everyone for themselves. Ngiyayizinto engichaza. But because kufuneka ngize ngigqoke imibala ethile yeqembu elithile lakho lepolitiki ukuze mina nawe sivumelane asizwani, because nje ngisho lento engiyishoyo. Uma today ngikhulume ngezwakala sengathi ngiyi-MK, usiyongenyanya ke mawi-EFF, kusasa mase ngikhuluma ngithi mhlawumbe ngikhuluma njenge-ANC, usiyongenyanya ke mawi-Umkhonto, because that is how you have been fibered. Ngenziwe kanjalo ukuthi qale sibheke ukuthi njengoba ekhuluma nje umele angimele umuntu mina ngiyaniphindela futhi bafethu anginayo ngisho incele bane yodwa yomlungu noma kahulumeni thize anginamathenda anginalutho nje anginalutho engathi mangikhuluma mhlambe ngizovalela umpompi thize anginampompi mina angincenge lutho futhi ngoba kwayona lenkululeko okukhulunywa ngayo ka-1994 mina qobo lwami ngifuna uqambela amanga namanje imoto yami engihamba ngayo ife amasondo 4 ngekhaya ngihamba ku gravel ofune ngihambe kuona for 2 hours akukhona futhi ukuthi angivoti futhi akukho ukuthi uzongitshela ukuthi ngavotela iqembu elilo wrong sengeke ngayivotela iANC ayiwulungisanga umgaqo wangakithi sengeke ngayivotela iIFP ayiwulungisanga umgaqo wangakithi wona amaqembu akhona lapha ngasekhaya. Yes, sekukhona umkhonto wesizwe ke nawe angiwazi ngoba iningi labo abakuwo lo mkhonto wesizwe babuya kuwo vele lamaqembu engikhuluma ngawe ngithi mina abakaze benze. So ngifuna ukutshela ukuthi mina ipolitiki nje le yamaqembu ingakho ungeke uzuthole ngisho ukuthi khona ikhadi elithile lezepolitiki engake ngaba nalo anginalo. Ingakho uzongithanda namhlanje kusasa ungizonde because namhlanje ngeke ngikhulume ngazi ukuthi ngiyi-EFF uwethemba hayi lo EFF yeqina le ngakusasa ungizokhuluma njenge-ANC. Because nabo lezi zinto abayikhulumayo they are sponsored. Mina ngikhuluma iqiniso ngaleso sikhathi ukuthi lelo qiniso likhulunywa yiliphi iqembu lezepolitiki. Sorry makuwuthi leli qiniso engilikhuluma namhlanje liyaphikisana neqiniso elikhulunywa ipolitiki yakho le nayo futhi enganenzeli lutho enisebenzisa ithi mayisiqedile ukuthi leyo politiki yabo ibasebenzele bekhafule njengani umusa ubaphendukele. Kwenzakaleni komongameli bakuleli lizwe nabaholi bezepolitiki abangene bethwele kanje ngeqoma bethwelwa belungu. Ethi mayiseqala umbheke sekhuluma indaba against iagenda abayiphushayo eHIV AIDS bamakhele zonke istory and conspiracy theories bamkhiphe aphume ngakayiqedi ngisho ithemu yakhe because ubeseqalile ukukhuluma ilanguage engakhulunywa isitha bese yaphuma bethwala uZuma ngayiqoma. Babheka ukuthi yini konje engasenza sithanda uZuma sithi 100% Zulu boy sonke ngempela sigijime behind the Zulu boy simvotele ANC yobusa kuze kufike uJesu until uZuma aqala khuluma ilanguage abantu abamnyama. Bethi abamhlophe uZuma vela shintsha khuluma ilanguage abantu abamnyama conspiracy theories futhi nakhona sekufuneka ukuthi uZuma sibenze njani simkhiphe futhi naye ayiqede ithemu yakhe because useqalile usekhuluma into ephikisana nani nesitha. Isitha siyohlala njalo sisitholela thina leader ezoba relevant ngaleso sikhathi. Angeke ngithuke mina kwayimanje kutholakala silethela uRamaphosa manje uyena ugijunywa naye ke manje uRamaphosa uyena usiphathe ke manje ke naye because usakhuluma ilanguage yasisitha. Yezwa lento engishoyo kuyothi isitha mase siqedile ngaye bese simvusela amacala akhe njengoba sesiqalile nje sithi endoda
sungaphuma ke manje seku right. It's either uyaphuma ejele noma uyaphuma uzoqhubeka nathi zoyidlalela igalofu nawe, or thina kodwa manje siyangena manje emandleni. And uma ungabonanga umuntu omnyama siyabuyela isithi emandleni, sesingene futhi sihamba nabanye bakwenu abamnyama njengawe. Le politiki engikhuluma inkulu kakhulu kunepolitiki ejwayelekile. Politiki futhi abaningi kini abayoyi understand kudala ethi it's not the colors of the organization of belonga kuyona, it is the colors of the brain that shapes you and your convictions. If umqondo okubusayo umqondo wabelungu sizokuza ukukhuluma kwabanye benu abanye kini abazi ngisho ukwazi ukuthi ngalesi sikhathi uqala nje ucabanga ngalendlela ocabanga ngayo ingenxa yokuthi vele isitha sesingene sesiyakusebenzisa. Uvela uzalelwe kuyo le system ekucindezelayo ucabange ngalendlela ocabanga ngayo. Ngike ngakhuluma nje ngendaba yokuthi sixosha belungu wathi omunye usuyahlanya ke manje ingasho ngathi yane ngoba ngathi angeke ngiyiphenduleke because uyibuka njengento impossible futhi engayenzi sense indaba ukuthi abelungu baxoshelwana. Yes, sixosha ama-China laba gcwele lapha kuvuka izitolo lapha zama-China cishe wonke amadolobha akhona lapha agcwele ama-China manje uma kungelona i-China elumakhelwane. Sixosha ama-China othola ukuthi lapha emakhoneni omgwaqo bafike bawu7 ama-China bawu7 hamba nokhazini wakhe nasi isitolo sakhe sakwaShizem Hardware umzala wakhe naye ngaphesheya naye uvule sakhe isitodlwana ingabudayiso oshwam idolobhe la selibhubha seliphela liyavuka manje liyi-China City thina kodwa siboni selivukile i-China iyangena China uma ngeke ngathi futhi ke kuwest ngama-China qashana kodwa kama-China yabo. And then ama-China ke mangeke ngathi mina nje sixosha ama-China kanti uyahlanya bese ngiyabonda hayi okay ngiyadlala. Why? Because ngiyabona ukuthi ukucabanga kwami kungaze mhlambe egcine sekungibangela nobutha kumuntu ongakafiki kulesi sigaba sami sonjani sokucabanga. But leyo nto ayingivimbi ukuthi ngilokhu ngikumema nje ngithi sibone sithu ukuthi kahle ubani sitha la. Yezwana ngoba ngitshela ukuthi mhla sixolelana thina siyabantu abamnyama base South Africa isitha siyijabulelanga leyo nto ukuba kwakuya ngesitha thina kwakufuna kasibhuqabhuqane sodwa singabantu abamnyama sase South Africa sibulalana siqede so that sizosalisa sathi isitha mase sibona ukuthi thina sesiphilelana kamnandi ngalendlela esiphilelana ngayo osuke eEastern Cape ungena ngokuthula eKZN nosuke eGoli ungena ngokuthula eLimpopo sabona sithi okay yazini ke angivula imbobo ukuthi kungena omunye umuntu omnyama ngoba bona basaxabana bebodwa angithola omunye umuntu omnyama bazoxabana naye ke laba ngibe ngiqhubeka awuboni kodwa wena ubona ukuthi uma thina sisho njalo kusengazi ukuthi sithi abantu ababuyele emazweni abo beyothuthukisa indawo zangakubo abantu ababuyele emakhaya siyakusupporta lokho ngokupheleleyo sifaka amandla ethu behind that kuukuthi ngoba ngisho ukuthi kufuneke sithi sikwenza lonto sibe siyi-understand lento esikhuluma kanti bafethu nifuna usalwa but we are our own very enemy. Yebo into engisho and mina lento angikwazi ukuthi ngithi ngizoyisho ngendlela ethando mina ngizoyisho ngalendlela yona lento eyiyona kungekhona futhi ukuthi uma ngiqeda ukuyisho khona la ngizobuyela khona ngiyothi sengiyishilo lento and ngisho ngalendlela ebenifuna ngisho angireport ndawo yabo ngiyayisho nje kokunye futhi not ukuthi yonke lento engiyishoyo mina bafethu ngiyisho ngoba mhlawumbe ukuthi kukhona abantu abathile engibajabulisayo yabo. So ke bekubalekile eqala ukuthi one asibavikele laba bafowethu laba abakulombhidlango futhi sibavikele ngalendlela ukuthi sikhulume le language abayikhulumayo. Uyabona undabandaba umchunu
bakhuluma ilanguage ye-peace and baze balwe nanoma ubani ophikisana nale peace abakhuluma ngayo ngoba umyalezo wabo uthi asifuni ukuxabana sodwa kodwa bafethu ngiyancenga ngicela nihambe but isitha sizofaka phakathi kwayo imashi sifaka abantu abazokwenza kube sengazuthi laba abantu banjani bayalwa ukwenzela ukuthi baqale benze ini amacala bese beyaboshwa nonke bese niyahlehla ngoba ninjalo kubalekile ukuthi sibavikele laba bantu ngokuthi lento abayiqondile ukuthi kungaliwa ingenzeki but singena kule mashi siyolwa kube kushiwo kahle ukuthi bafethu asiyile ukolwa ama numbers ethi wona azoqinisekisa ukuthi if besithanda ukulo yabona khona isikhathi lapho bake bafike bahlala khona ngaphandle kwebhilidi elithize uyawabona lawa ama numbers ewodwa athi mawuthi ufuna impi njalo wena ungayithola but ngenhlanhla yakho asifune impi maphoyisa sicela ningene la nifike nisikhiphele abantu abenza izinto ezonayo sinabo ubufakazi futhi ngisho ukuthi laba bantu bakhona but siyamsiza futhi nathi njengomphakathi nakho sikhona ngenani la nifike nikhiphe yonke le nto lapha futhi akathi undabandaba uma kuukuthi le nto aniyitholi sizoyingenela thi cha uthi mani ngayitholi le nto enifuna lapha buyani nizobopha thina ngayizwa lo nkulumo uthithini ithi kushuthi thina sibophele into siqamba manga asinazi inhloso zokungena lapha asinazo ngisho inhloso zokuthi sizolwa nalabo bantu abalapha ngaphakathi but ama numbers ethu anele ukubonisa ukuthi siyakweseka uhulumeni wethu ngena la ukhiphe lezi zinto ungena kanjani ke wena umuntu omnyama uzongena kule mashi wena ufike uzokwenza izinto ezizokwenza kube sengathi laba futhi bayalo akuwena lo shisa umuzi kaMchunu ngoba nakho vela kwenelisa uma kungaliwa wena uthanda makuliwa singabaholi thina ukuthi asiyona lensizwa wena ofisa ukuthi sibe yiyona ngesingawe sizinsizwa thina zakwa Facebook noma zakwa social media fine phela kulungile ngoba sifana nensizwa ozaziyo kushuthi ke sizinsizwa zokuqala ezavelayo kwa social media futhi ezizinsizwa nje ngokupheleleyo uma kuukuthi kushuthi awukakazi usibone sise emabuthweni einsizwa zangakithi njalo ucabanga ukuthi sishutha silapha sihleze ezitulweni yebona lento engichazayo sengiqedile ukukhuluma bafethu ngiyazi ukuthi khona nabanye mhlawumbe abangafisa ukusho abakushoyo akuphoqelekile futhi ukuthi uvumelane nami kulento engishoyo awuphoqelekile ngiyakwethembisa angisuke ngakhulumeli mina ukuthi njalo uma ngikhuluma wena ungeseke uvumelane nami uma ngabe kuukuthi mhlawumbe ngandlela thize lento engishoyo iyaphikisana nalokho okholelwa khona ubuhlobo bakhiwa ngakho lokho ukuthi uthi hayi mavundla la uyageja usesingacabene futhi ke mawensizwa nje uyazi ukuthi uma sike sabhekana ngeziqu zamehla axatshene kwakho ubuhlobo obusothi masidlula nje kule ndawana neziqu zamehla sobe sithi hayi kuzompela ngiyabonga nomunye athi hayi mnewethu ngiyabonga kube kuhle asiqhubeka siphile yebo into engisho so ke ilaphi inkulumo but uma kukhona abaningi othola ukuthi kakhulu nakaningi eyabi inhloso njalo kusuke kuyokuthini akubhekana ngamehlo akuxatshane akuliwe uvela ubona kahle ukuthi hayi bafethu mina niyongifica kudala hayi ukuthi ngoba impi kuukuthi asiyithanda asiyazi impi siyayazi singathi masikuchazela yona kuqale wena futhi uthi siyayitshela kufana noma uthi wena mhlambe thina sifundile mase sesikuchazela ukuthi sifunde kangani sesikuchazela futhi ubuza ukuthi manje uthi asenzeni ngathi kade kubuza wena nje abantu bakubuza wena wenze njani yabo uthi ithi lambile sikhulunyiswa indlala sincenga amathenda uma sesikuphendula sikutshela ukuthi asinayo ngisho eyodwa ithenda kodwa bese sikuvezela izinto esinazo wena qobo lakho futhi uqala wena uqala uthi seniyasichomela sothini phela ngoba nizothi nisuka nisibonisa izimoto zenu ezinkulu kusho kade kuwena ongibuzayo wena futhi kade ungibuza ukuthi yini ngingaphawuli mina ngayo yonke lento eyenzakala uma sengiyiphendula ubusibe ungconthule ngoba ufuna ngisho ngale ndlela wena uthanda ngisho into yabona ukuthi usiyangilawula kanti ngilawuleki mina malandela uyaphila ungale kwethu ngikona futhi mdala sikhona kakhulu siyaphila hayi akufani mfowethu sengibhedile malandela awubhedanga mfowethu ngizofakazela inkulumo yakho mfowethu ijule kakhulu awusho ukuze mfowethu awusho ukuze ijule kakhulu ngizwa le ndaba oyithintayo ngoba isize yahamba yathinta abaholi laba abalida yona le mashe khona yes kangangokuthi umfoko wamacingwane uzwalimalela
umuzi engingasho ukuthi Hlasimbe umuzi wakhe ngingahle Hlasimbe umuzi kayise mfowethu ngoba naye umuntu ophilayo ukhulisa umuzi kayise. kunjalo So njengoba ulimalile nje sokusho ukuthi umfowabo la asebenza naye eceleni usengcupheni kakhulu mfowethu ngoba naye kungaba khona ukuthi kukhona engenzakalayo engalandelela ekuthini na kuze kulimale naye. mfowethu So manje into esiselele njengendle emnyama ukuthi siba protect laba bantu sikhuluma ulimo olulodwa nabo ukukhombisayo ukuthi siya protect. Wase uthinta indaba yokuthi umtsiza akusiko lokuthi njengoba abantu bathi bahlezi banibona nje ukuthi uhlele ezitureni noma zivela ku social media bese cabanga Hlasimbe umtsiza thina siyinsiza zakwa social media ngoba basazi abasilandelela babone la khona siyaye sihlangane khona amabutho azindaweni yangakithi sibone umtsize sibuqhubayo nathi la sikhona khona. Hlasimbe baningi abantu abafisayo ukulekelela nokungenelela kepha ukulekelela kwabo sokungaba ukufaka amagama nalapho kweseka ezintweni eziningi ezahlukahlukene. Yibo abantu abahambi nabo bayohlala la abaqhamuka ngakhona sikwazi nathi ukunakekela izwe lethu sivuse umnotho wethu singabantu abamnyama asisho ukuthi siyabazonda mfowethu sonke we are the Africans. yabo nje bafo malandela uma ubheka ngoba ngisho ukuthi uyabona kusukela iqalile le mashi umyalezo ozama ukuvezwa yilaba bafethu abahola le mashi othi asithanda ukulwa nani asifisi and benza sure and west part enye into abenze ngayo bavele beyenze kunamakhamera ukwenzela ukuthi bengaqanjelwa manga kuthiwa khona into abayenzile. Now uyabona ukuthi lo muntu akakulwisi futhi akekho kulowa mqondo omdala owawenza ukuthi thina sishayane noma sibulalane sodwa. Wena uyangena manje kukumhlasela kwayena ukuthi wenze lento ye malandela Yabona ke lapho ke mfowethu bhuti omdala ila sikhuluma khona ukuthi yonke into ade siyenze ine evidence. Yonke into eyenzakalayo lapha yana akukho la kuthiwa noma kuthiwa ukho emashini noma kuthiwa ukho lapha kodwa uyabona ukuthi manje sibakuphi benza ukuthi bema ngaphandle yonke into enze ubhuti omdala ophakala umthakathi uyenza phambi kwamakhamera futhi akhuluma. Angazi futhi uyasho uthi angazi nangelilodwa la ngashaya abafowethu laba bangaphandle labantu nibabona sibashaya ngemvubu ubokuba naka isikhathi esiningi sokuthi masibashaya bese babubele emuva eviweni elingemuva okuthi bayingcine yethu sisuke sishaya umuntu oqhamazelayo. Kukhona ividiyo sasikhona ke angazi uba no ividiyo lathi ungamshaya uthi akekho isula nake akekho noyedwa umuntu okufika sazamshaya. Yabo mawucabanga ke malandela yajabula ngalokho ngoba instead lo muntu uzokwakha itulo lokuthi thina asithole sisixabana sodwa sifike kulesiphetho vela asifunayo sokuthi silwe sisodwa. Ulungile mfethu nganoma inetwork yini lapho osukhona but ukhathekile bhuti ukhathekile ngiyakuzwa ke bhuti athi ukhuluma bhuti omdala wasukhatheka khona la ngase ngalahleka khona. No bengisathi uma ucabanga wena ke isitha esingafisi vele ukubona abantu abamnyama behloniphana ngalendlela bebehloniphana ngayo siyajabula yini uma sibona thina singalwi. Ijulile leyo mfowethu ijulile ngiyengezwe abanye bakhuluma futhi angazi ngaphendula ngithini kodwa lenkulumo khona abanye kade batho ukuthi ke ngoba bashaya abantu abafana nabane balelifanayo angazi ngabona ngelilodi la kuthiwa abakhipha abelungu uhlezi limpi yethiwa abelungu kwase kuthiwa aniboni ukuthi lento lena abayenzayo yokuthi bakhipha abantu abamnyama singama African sonke iyona plan yabe lesinakane sodwa sile sodwa la ngathi mina angazi ukukhuluma. No nawe ngihamba nawe ngivumelana nawe futhi 100% lento isho qedela bafu. Ngaze ngithi mina ngana kwethu yebo singabantu abamnyama kepha ngokuhlukana kwethu kuyawumele sibuye sikhumbule ukuthi siqhamukaphi. Angikwazi ukuthi ngumfo kaDlamini osuka kaDlamini bese ngiyozinza egcekeni kwamavundla ngihlale khona ngibe sengisikhohle ukuthi ngiqhamukaphi. Inxiwo lasekhaya liyafa mina ngihleli kwamavundla. Yeah, ne?
Yebo umavundla siyafana ngokwebala sikhuluma kodwa kuyenzeka hlasimbe sifana nokwebala ne-language esikhuluma ihlukahlukene. Akusho ukuthi angihlale khona kuba ngathi kusesekhaya kithi ekhaya komavundla. Angijike ngibuyele emuva nganene ngiyohlala nami kwaDlamini. Ngiyobona izinkinga zakwaDlamini ngazilungisa kanjani. Hayi uqedile Malandela ngiyabonga mfowethu. Ungabe usayipheka kakhulu izoziyonakala uqedile mfowethu yophula. Yabonga kakhulu Malandela. Khona umfowethu engifuna ukumphendula la okhuluma kusakhuluma Malandela. Ngicabanga ukuthi ubani inhlala benjani? Inhlala beyihebeza. Uthi abelungu bayawathengisa yini ama-drugs. Yabo? Akaphenduli imibuzo obuziwe umfowethu lapho inhlala beyihebeza. Akakhulumi futhi ngalento thina esikhuluma ngayo. Uyamphendula uFortune Ngwane uthi yes bayawadayisa. Nakhona lapho bafo ngisho singawuphendula lo mbuzo sithi yes bayawadayisa. Sizobe singabhekile lento thina besikade sikhuluma ngayo. Kuzoze kube sengazi ukuthi inhlala beyihebeza sithi thina abantu abamnyama bangaxoshwa. No. Because once aqala nje saphendula lo mbuzo sathi nabo abelungu bayawadayisa. Leyo mpendulo izobe isisho ukuthi thina sithi laba bantu abaxoshwayo abangaxoshwa ngoba nabelungu yabona into engisho. Yikho ngingafuni ngisho ukuphendula lo mbuzo because akukhona lokho esikushoyo. Esikushoyo sithi abantu abaseningizimu Afrika ngokungemthetho abonayo njengoba bedayisa ama-drugs, human trafficking, imizimba yezingane zethu ezitholakala enye na 12 izele enye ingane. Kuningi osekufakwe abantu bokufika la eningizimu Afrika okungesibona nje abala eSouth Africa. Siyaweseka ngokuphelela umkhankaso ukuthi labo bantu abahambe. Ngoba enye yezinto eyenza ukuthi labo bantu beze bengaboshwa nanakuboshwa ingenxa ukuthi uzombopha kanjani umuntu ongena ID, uzombopha kanjani umuntu ovela uyazi ukuthi yonke lento uyenza nje ngoba vele uyenzani akananti emenza ukuthi abopheke ngoba vele akarekhodiwe ndawo. Leyo nto isonela yipi iningizimu Afrika? Isonela iningizimu Afrika yezingane zethu okuyizona ezithenga lama drugs. Yezingane zethu lezi sezizigqila zalezi zinto leyo nto is not even a point for argument. Akuphikiswene naleyo nto. It is only a question of saying situsa kwandlela lento eyenzeka ngayo eyokuthi laba bantu abaxoshwa ngisho nangalendlela abake bazana uxoshwa ngayo eqaleni khona abanye bebegqwazwa ngemmesa abanye bejikitshelwa. Ngiyakhumbula nje ngangisasegoli ngaleso sikhathi kufake lento eyabizwa ngokuthi izinomfuba. And ngithi mina umuntu ovele ufuna lento ukuthi lento yokwenzeka kokuxoshwa kwabantu izovele bayenze beyinde ngalendlela yokuthi sigcine singabonanga ukuthi kwalama drugs kowabuzayo ke inhlala beyebeza. Akulo muntu omnyama wadayisayo uma singakutshela awakhiwa uyena. Kunesithi emva kwakhe. Maduzanyana nje kade kubanjwa ama drugs lapha aqhamuka phi? Angobe engaqhamuka eNigeria. Ngiqhamuka eMelika. Izitolo eziningi ezigcwele lapha sithi thina izitolo ezinkulu size sireport ukuthi isitolo esithile esidayisa ingubo senza kahle zifrantile inqwaba yezitolo zabelungu ezigcwele lapha. Othi wena lesi sitolo siyimpumelelo kodwa uthi uyangena ugudla ama-aisle nje isitolo asigcwele nakugcwala kodwa ukuthi kuphela inyanga leso sitolo leso senza imali engaka kuthiwa kuthengwa ingubo ezingaka. Istaff esisebenza kuleso sitolo sihola nje kahle futhi ngoba kuyaziwa ukuthi lesi sitolo vele simkahle sifrantile. Kodwa kuyona ipolitiki wena ongayi-understanda wena ukuthi ama-drugs akhona akuwona umuntu omnyama. Ama-drugs awabo vela belungu. Yezwa nonto. Kodwa leyo nto ayisho ukuthi umuntu odayisa ama-drugs akangaxoshwa. Asiyilokhu siyicorrecta leyo nto ngoba uzoze usuke uthatha into engashiwo uyenze kube into enjani eshiwoyo. Wake wayibona isaluni ese-Gateway. Ey'tolo zomntakabani la kurentwa khona ama-million ngenyanga. Isaluni. Khona enye ngake ngathi ngiyangena kuyona nami sengibona ukuthi impandla yami ngathi isinkulu. Ngathi ngiyangena nje ngithi ngizogunda kwathiwa bangibuze reception. Wathi ubuyenzile yini appointment. Ngaleso sikhathi ku-empty salon akukho muntu. Ngathi mina hayi bengayenza kwathiwa kuyafona. Uyafona usho ukuthi ngiyeza ngizogunda. Kuyimalini ukugunda lapha kwathiwa hayi ku-300 angisakhumbuka ku-300 and bani. Ngasalise ngathi hayi ngeke vele ngisafona kodwa ke umbuzo wami uthi irenta ngani le salon na?
nabasebenzi abasebenza la baholelwa ngayiphi imali. Yebo into engisho leyo nto ikuvezela ngokusobala ukuthi kahle uma ngingakuchazela kwayilaba abantu thina esibathemba ngokuthi sithi kanjani bahlale beyifuna vele indlela abazowasha ngayo ini le mali yabo yama drugs esikhuluma ngayo. Uma kubiza ukuthi bathola abantu abamnyama, izingane zabantu abamnyama kancane, izingane zabantu abamnyama bayifake ama drugs, thina sixabane nezingane zethu size siyibulale zihambe sezithwelwe lapha. Uthi uyacheka lezi ingane Nkosi yami ngemva kwazo kukhona umuntu othizeni, ngabe India ngabe umlungu, lezi ingane ezimsebenzelayo. Kodwa ngeke uze wena leyo Shandisi leyo we understand ngoba ipolitiki yethu ayilingani. Yebo, ileyo nto bafethu angifuni ukuze ngize bengimfuna kodwa nje ongathi cha Mavundla mina ngingenela ukuzophikisana nawe. Bengifuna ozongi-engage ngoba vele into sami akukhona ukuthi kuphikiswana, kodwa ngingajabula nje ukuthola umuntu onomqondo mhlambe owehlukile kunalo enginawo, mhlawumbe nama ngiguqule angenze ngicabange njengaye. Yebo into engishoyo. Bafuzwa ngiba futhi ngifuna ukuhambisa lezi ngane. oh manje enziwa kanjani lokuzana omute bengasizwa sikhuluma manje angazi wami. Sengiyavalelisa-ke kushuda ngithathe nangu mfowethu ukugcina la ngoba sekufike umndeni wami nami ngikwazi ukuthi ngishiye umndeni wami ngizolalelana nani owakwethu lo ongenayo manje. Ngcono nginake yena manje kunokuthi nakanena. Hello Kuthi omdala kunjani? Ngiladi mfowethu, yini wavela kanjeni? Hey, ngiyangazi lesithombe sami yini sivele kanjena. Kodwa akasiyeke lesithombe. Nakho hayi Hey, hayi kungcono mfethu, sekurandi sengiyakubona kancane. webhuti, hey. Yazi nganothi ngiqale phi ngoba leti ivele ingihlengezelise inyembezi. Yabona masiphila emhlabeni sihamba phansi komthunzi welanga. Akekho ubaba oyayafisele ingane yakhe intombi. Yes but yes. Yabona lento eyenzeke lapha kumchunu angisayibhekeli abantu abangaphambi kwethu, ngibhekela mina ukuthi ukube kuthiwa mina ngingumchunu bengizokwenze njani. Yes. Nayo nje into yokuqala. Okwesibili, bayedaza abafowethu inkani uhamba babuyele ngale kweligede ngakubo. Baphuthi. Mina umbuzo engiyibuza wona uwodwa, ngibuza nabo laba bethu abasayida nabo ukuthi njengoba sisacela ngomusa nangenhliziyo eright emhlophe engenampi, uma lengane lezi insizwe esizixoshayo or labantu esibakhiphayo la kithi ngesishayo umoya sesibongile izivakashi sekukushoda kwempuphu. Uma lezi ivakashi zingasuka, ake ngithi nje wena bhuti Mavundla umqashisile lapha ekhaya kwaMavundla awufuna hambe. Yes. Alale nengane yakho yentombazane ithola umntwana. Hey webhuti. Izolo kade ungena la ku social media uthi asihlukane nabantu bokufika ukuthi ngoba nazi ukuthi basenzelana. Uma esenukubeza ingane yakho ngokucansi. Yeah. Usazophinda waphinde lawo magama na. Wena ke manje usuyisisulu salento ayenzayo. Uyabona? Yeah. Two, okunye nje okubaleke kakhulu. Siyabahlonipha labantu, asixabani nabo. Yes. Asixabani nabo. So lento eyenzeke kumacingwane akusikho kokuqala mangilandelela kahle yenzeka, ngathi yenzekile nangapha ko Eastern Cape noma ngingazwanga kahle. Yes. Ngathi seko kwesibili yenzeka. And izosixabanisa sodwa.
So mina into engiyifisayo angifisi ukuthi sixabane sodwa kodwa benginesifiso sokuthi ilungisekeke ngalendlela esizama ngayo ukuyilungisa futhi singapheli amandla size sigcine senza iviolence uma sekufikile ukuthi siyenze angeke isehlule nayo kodwa kuukuthi asifuni ukuthi size sisebenzise ngaleyo ndlela leyo sisazama kahle sisacela kahle kodwa uyazi ke manje bafu uvalo lwami sekuyilo lokuthi manje yabo njengoba isifike kulesi sigaba nje izongena esigabeni lapho thola ukuthi ayisalawuleki khona ke ngoba uthinje umuzwa wethu mangabe umchune eseshiselwa indlu sesokwenze kulabo abanenhliziyo ezilula nje abangacabangi njengawe ukuthi laba bafuna ngempela sizifike kulesi sigaba umucabanga lento ayizuphuma esandleni mina but mavundla mina ngesingami sekwanele ukuthi sibancenge kodwa ngokuthi abaholi bethu kunalento abayibalekelayo futhi abayibonayo thina singayiboni ake silandele abaholi mina nje kube kuthiwa yimi umholi ngabe sekwenziwa ngenye indlela angifuni ukuqamba manga ngabe sengithathela umthetho ngezami izandla ngesimo sokuthi yabo nje uma ungabheka umntwana kaMchunu ngendlela ahlukumezeke ngayo ngalento eyenzeke ekhaya uzubeka kahle uthi ukube kuthiwa kushele ingane zodadewethu ngabe sithini ingane zakwethu lapha ekhaya njengoba kade kusho umuzi ngabe sithini so uma kuukuthi indle emnyama yethu ihamselana nabantu bokufika asali mhlambe yipapa laba sikwali lokho kodwa umuntu wethu nginesiqiniseko sokuthi umuntu oshisa ngiyakuvumela akekho umlungu ongasuka la ayoshisa umuzi kaMchunu le emakhaya akekho umuntu okufika ongasuka la eGoli ayoshisa umuzi kaMchunu le emakhaya yithi esazanayo yithi esazi ukuthi uMchunu umuzi wakhe ukuphi umuzi kaBhuti Phayela umthakathi ukuphi angeke kusuka umlungu waseGoli ayoshisa umuzi emakhaya kwaMchunu Wethu uyabona ukuthi lo muntu usebenzisana nesitha uzojatshuliswa ukusibona thina sesihukene sesibulalana sodwa isiya kulento abaholi akade bethi bayibalekela ayingenzeki kodwa nje ngiyabona ngathi sekuyasondela sesiyakhathala kanti hayi ukuthi sikhathala manje kade sakhathala sekukuningi bhuti yabona enye engidina tututu ilezi ilima zodadewethu lezi ezithi funeka sivume ukuthi ingane zangaphandle abashana abaye khona le koyise ngale bazoba abashana bengale ingane ayiye kubi ivakashe ekhaya konina phela nje hayi bafunguzile kulungile asiyophula izozishe ngiyabonga bhuti omdala ngiyabonga nje ukuthi nje ngiphatha kabi lento eyenzeke lapha kubaba uMchunu ibhlungu kimi angifuni ukuqamba amanga angifuni ukungasho kodwa kahle indawo ngiyabonga kakhulu bhuti omdala kulungile kana wethu ngiyabonga mhlawumbe nje bafethu engicabangayo mina ngoba sengiyakuvala sekuyikho ukuthi umuntu uqala athi dudu kwaMchunu ngoba njengoba esho nje umnewethu lapha akuyona into enhle esingayifisela nanoma ubani ukuthi kube nezimo nezehlakalo ezinjengalezi ukuqala lokho esingakwenza ukuthi sithi dudu kwaMchunu unfortunately isimo lesi kwayinathi esisibona ukuthi sizogcina siphumile esandleni sifikelele la kungafuneke ngabe sifikelela khona but isigaba sesibili sekuwe esokubheka ukuthi simeseka kanjani kulesi simo oqala abhekene naso nabo bonke futhi abafuthi khona umuntu owangena nje la wakhuluma igama lokuthi bavikelwa kanjani asikhulumi ngokuvikela kuphela ngokuthi uthatha isibhamu umdubule kodwa kuukumlalela ukuthi uthini yena ngoba uyena obona lathi nesingaboni khona ngalempi kwakhona ukuthi beze befike thina besitshela ukuthi singalwi ingenxa yokuthi bayayazi language abafuna ukuthi ifike la isebebona khona ukuthi ithini ingakho bekushaya mangabe wena uvuka usinga ufuna ukushaya abantu because bayazi ukuthi lapho yakhona uma lento ingakifika isihamba ngalolu hlobo le language ngeke isezwakala so okunye kokubavikela yikho ukuthi silalelo abakukhulumayo senze exactly njengoba besho ngoba ungaqamba manga uzenze sengathi uyabona la ubona khona undabandaba
ungazenzi sengazi ukuthi wena usuke wahlala kulezi ikokela nakulama office umchuna ahlala kona nokuthi athina ama minimum requirements ukuthi lento yenzeke ngendlela esemthethweni. Manje umuzi wena uzongena awuboni ngani ukuthi sekukumdayisa kwakhona lokho. Uyafana naye lo muntu oshise umuzi kabani kaMchunu. Yayibona into engisho. Yilokho nje bafethu mhlawumbe ngiqale ngisayikhulumela nge-social state ngagcina sengena nakulolu daba lokuthi umuntu omnyama ake ubuke la nawe uyafana nephekula uyafana nevukela mbuso uma ngabe uzoxabana nabantu abazama ukukulungisela indawo ohleli kuyona futhi beyilungisa ngendlela enokuthula phakathi kusukela ekuqaleni kuze kushaya kulesi sikhathi. But wena futhi umuntu omnyama onjalo uzosilence lempi eclean. Ngithi impi ngayi ngokuthi impi ukuthi kuyaliwa. Ngithi impi ngoba umbidlango lo oclean ongenagcobo wampi ongenaphoyisa khona ngisho amaphoyisa kulento. Manje amaphoyisa ahamba nathi asazohamba nathi kanjani amaphoyisa mangabe ukuthi thina sesushisile ngempela sifuna ukuphendulwa ngendlela enjalo. Kukunina bafethu kukunina ukuthi ningizwa ngendlela enjani kukunina ngeke mina namanje ngiyanitshela ngeke ngikhulume ngendlela enifisa ukuthi nina nizwe ngayo lento. Ngicabanga ukuthi cishe ngikusho konke mina nje engifisa ukusho ngalempi nanekhona engikulona. Impi nempi ine social lisekhoneni elithile kukhona ingoma yayiculwa umfazi omnyama ethi wayikhuza umfokasi banibani impi kwalongoma wayikhuza ubani umfokasi banibani nami ngama ngengoma yami ngayikhuza. Leyo nto ikukhombisa ukuthi impi nempi iliwa umuntu ngendlela yena azi ukuthi mayelwa yena ugudi ngokulwa kanje omunye ugudi ngokulwa kanje. Akuthina sonke siyoba sendaweni eyodwa sonke silwe ngendlela efanayo asifani. Khona umunye umhle sibhanyini khona umunye umhle la khona umunye umhle la khona umunye umhle ngokuvimba abantu khona umunye yabo kodwa ekugcineni konke makusebenza kusebenzelana ukuthi kwenzakaleni kube kuhle. Ngivaleliseke namanje ngisathi uzobuyisitha uma uthatha lenkulumo uyiveze kwi-angle ethandwa wena ngoba usangayenza futhi leyo nto wena sikhohlakala ndini. Uveze la ufisa ukuthi wena kudayiseke le channel yakho oyithandayo yeyitabani. Uveze khona kuphela ke la kufuneka ukuthi sishuka khothe ezinye zezinto ngoba naku kuthanda wena ke yabo. Ayikho into enginyanyisa njengomuntu ukuthi entweni yabafana khulumisa kwentombazana. Ubone kahle ukuthi ilezo kwakuthi makuzoba nempi ngolwehlana athi sekufuna ke thina ke siphenduleke sengihamba mangikhuluma kanje amaphondo umuntu sengihamba mase ngikhuluma kanje senginikeza nje amaqiniso ukuthi ningangiruli mina ningithi ngizohlala ngikhuluma ngale ndlela engikhuluma ngayo ngidlulisa le message osesigabeni sami sokucabanga uzongizwa ukuthi ngithini. Ngiyapholisa itabane ngikhulume kabi bafithi. Khona labo abajwayela ungijwayela kabi la bengibuza ukuthi ngikanwa nini. Akumuntu onyanyisa nje umuntu okhuluma lo nkulumo leyo uthi ngikanwa nini. Suka nina nisenazo zonke indaba zabo. Uzothini mangakutshela ukuthi mina ngaganwa nini. Uzobona lento oyitshela ukuthi uyayaza uyazi. Ubone lapho ukuthi ungithatha ngale leyo ngithatha kanje ingenxa ukuthi vele ngifuna ukubeka kulesi sigaba osandasena. Bakuhleka abanye abaziyo ukuthi lo mbuzo ubuza ubolile. Yayibona into engisho. Ungena umuntu ungena ubuza usheshe ungagcili uzoyoshona. Yabona. Nifuna sizibe personal phindana nansi nizingane. Wawukubona ngo1991 wena mina ngiqala lento. Alabo ngifuna ukubagiva laba mfethu. Ungifakela idatha la ngifuna ukubagiva. Khona into ngifuna ubaxoxela yona yango1991. Wayekoplona mina kutholakala incwadi engangiyibhalelwe uBheli ethi uyangithanda ngo1991. Ingane ithi I love you Derek. Wongakanani wena njengoba usitshela uthina nawe sesiyalingana nje. Ngayiqala nini lento incwadi izofundwa phambi kweklasi ethi lento obuyisho ngicela siba nje umisi incwadi. Ibanje umbeshangasi incwadi esoyifunda ingane izeneka kimi izedlala. Wongakanani wena ukuthi ungazokhuluma nami ukhuluma nami sinami kanjani wena oqala ukuqonywa ngo2015 nakhona after 3 years washada ngo2022 wadivorce.
Hayi uzongiphethe wena. Usubona ukuthi manje la wena usuyinto enkulu ke wena ke manje uma ngingakunikeza mina izinto zami zokuqonywa mina. Izinto zami zokuganwa nemizi nezingane angithi angikunikezi nje lonto ingenxa ukuthi impilo yami engcwele le. Impilo yami engcwele la ngikwazi ukungena la mina ngizothi situation right now no baby anginaso lezo sikhathi salonto le. Yabo angilingani nawe mina. But ngenxa ukuthi manje ucabanga ukuthi wena ngilingana nawe uzoloku ngikhulumisa ngale language yakho. Waseni wena ngempela amavila. Okay ngiyabhalisa mina ke ngayibhalela incwadi yangicela angiphindanga ngifunda umanzini. Hayi ngiyabhalelisa ngikhuluma nala ingane yethu ngoba ninjalo nihlukanisa abantu nezingane zabo ozovela kancane laba khona beke. Bahlukanisa umndeni. Kuyimanje umfowethu ufikile la vela la mfowethu ufuna bekubona ukuthi uwena. Angengaka eminyakeni emingako nje. Anginje eminyakeni mhlawumbe ewu10 nedlule. Hayi u7. Minyakeni u7 nedlule nganginje. Ngimothi nganginjani? Musu uyikhoda umlomo hayi. Ngiveze ukuthi ngangimuke kanje. Funeka South Africa. Ngicela ningibuke ukuthi nganginjani. Ngiyavuma South Africa. Bukani manje. Bukani manje sengini. Hayi mina. Hayi ngeke Osmani qala South Africa Osmani. Ismail sengiyadlula. La bafethu. Ekuse shapini ngizakhuluma nana ingane yakwethu. Okunye nokunye sobe sikhuluma. Bye. Sengingena nabo kwamkhwana.